Siphinde sikubingelele kwiKhaya TV2. Isishayamthetho sase-KZN besihlangene lapho ilunga le-MK Party elikhale nge-service delivery kubahlali baseNdwedwe. Awuzizweleke ukuthi-ke ubethi. Kwamaqembu esishayamthetho sicela ukuyivula-ke inkulumo ngomhlonishwa u-Honorable SP Seme we-MK nemizuzu eyisishiyagalombili. Ngiyabonga Somlomo wesishayamthetho saKwaZulu Natal, iphini likaSomlomo, amalunga onke esishayamthetho saKwaZulu Natal, imeya yaseLembeni District, imeya yaseMandeni, izimeya zonke ezisihambele namhlanje, izihambeli zethu zonke, nomphakathi wonke waseLembeni, ngiyanibingelela. Somlomo, ngiqale ngokubonga ukuthi isishayamthetho saKwaZulu Natal sikhumbulile ukuthi ilembe likhona salivakashela kulo nyaka. Ongishaqisayo-ke kodwa ukuthi bakhulumile baphendula abahlonishwa bami la baze bathembise emphakathini waseLembeni. Kepha yonke lento abayithembisayo abaqala ukuyithembisa kodwa lutho ayenzeki. Kuyangishaqisa ukuthi kuyoze kube yinini lo hulumeni osiholayo usihola ngamanga. Umhlonishwa uButhelezi ubemla izolo esengeyimithi waze wasakhela enye iward Endwedwe wathi uno ward 20. Umhlonishwa awukho ward 20 Endwedwe ugcina kuma ward 19. Somlomo umhlonishwa uButhelezi akakwazi ukukhuluma ngezinkinga zaseNdwedwe eyakhiwa ama ward 19 kodwa athinta ama ward abemabili kuphela. Nakhona ukhuluma ngamanzi lawa angakazi abekhona. Sekuyiminyaka ukukhuluma indaba yamanzi. Lutho ukulungiseka. Uze uthi umhlonishwa kunezimoto ezithutha amanzi. Kunezimoto ezithutha amanzi kodwa asifiki kwezinye indawo eNdwedwe ngenxa yemigaqo engalungisiwe. Nayo leyo migaqo iminyaka kukhulunywa ngayo, nitshelwa ngayo kodwa nilungise. Ifike ebantwini nithembise makuzoba ukhetho. Ludlula ukhetho kuba unyani sabonakala. Ukhuluma kanjani ngomhlabathi ovundile ugqugquzela abantu ukuthi abalime kodwa amanzi bengenawo? Mina ngazi ukuthi amanzi adlala indima enkulu ekutshaleni Somlomo. Kodwa sizithola sihleli la silalela umhlonishwa uButhelezi ethi kunenkinga yamanzi. Mase futhi athi umhlabathi uvundile akutshalwe kanjani? Somlomo, kusuma umhlonishwa la izolo. Bangaphosisi ubebhekela umnyango waka-Public Works. Wadelela umphakathi nge-speech sa-5 seconds. Ezinkingeni ezingaka ezikhona eLembeni ezibhekene nalowa mnyango. Isibindi esingaka sokusukuma athi akukho okutheni okuthinta umnyango wakhe, isibone esifana nokudelela umphakathi wangakithi. Kodwa-ke angethuki, ulindeleni kubanikazi bahulumeni wobumbano, iganu. Somlomo, ngangibona kasukumanga umhlonishwa umeya. eLembeni kunezikole ezaphephuka azikalungiswa namhlanje. Izikole ziyavuza, ingane zinetha zihlele emagumbini okufundela. Ukubala nje zibe mbili, umgezengwane nekhohlwa lapha eWard 12 Endwedwe. Ziyabheda lezi izikole. Ihlazo Somlomo ukuthi singazishaya isifuba ngalomnyango nezakhiwo zikahulumeni ezifana naleziya. Somlomo, ipolice station yaseNdwedwe selokho yabanje yangisabiza inyama ngenama. Ayikaze yarenovate ukuze kube namhlanje. Angiphathi ke makhamba ugesi, i-generator ayisebenzi kodwa umeya ukuthi akanazo inkinga. Somlomo, kuyathusa ukuthi umhlonishwa wezempilo usukumile la wazotshela umphakathi ngezikhaftini zomphako. Abantu bayashona, amaphilisi awekho, abawatholi bayajikiswa emakliniki. Impendulo esiyithola kumhlonishwa ukuthi kubuye ku-odeka amaphilisi ashodayo. Ngiyazibuza ke ukuthi ngabe umhlonishwa uyicabangile le nkulumo, le mpendulo ayishilo noma ufunda abhalelwe. Ngoba phela ngiyacabanga ukuthi abantu aba-oda amaphilisi osokhemisi abaqeqeshele ukusebenza. Manje umhlonishwa mayezosukuma la atshela umphakathi lolu daba olunje kuyangikhathaza impela. Endwedwe Somlomo awekho ama-ambulance. Indwedwe ibuye ingabi nawo neyodwa i-ambulance. Uthi uyafona kuthiwa i-ambulance ifile zama i-transport lapho. Lokho kubikwa emhlanganweni, lokho kwabikwa emhlanganweni esasinawo emphakathini nomphakathi eJohn emakhathini Endwedwe. Kodwa angizwanga lutho ngalesi simo kule report ebithula umhlonishwa izolo. Emantobela ngomsombuluko kushaya ubaba uLuthuli noMazonda ama-paramedics amabili. Befika late kwisini abantu sebediniwe bethi ba-useless.
bebehleli sonke lesikhathi sengaze kufa umuntu. Bebebanjezelwe ungabi khona kwama-ambulance nalowo mgaqo yenimantobelo ongalungisiwe. Somlomo kuyethusa. Bengicela ke nokho ukuthi lolu daba lalaba abasebenzi ababili lisukunyelwe noma belivulile icala kodwa ubulungiswa kumele kwenzeke. Ubudede ngobukhona ke buhulumeni osiphethe obumbana. Somlomo kunomtholampilo la elembeni esabikwelwa ngawo enyoni eholeki ngendlovu osebenza ngomsombuluko uvale ngolesihlanu. Ongishaqisayo ukuthi kushuthi abantu abaguli ngesabatha nangesonto ngoba phela uyavula ngomsombuluko uyavala ngolesihlanu. Kunezimpendulo engaziphathanga kule report ngikhetha iphele emasini we-GNU. Somlomo imigaqo yaseNdwedwe emimbi. Kuyangethusa uma umhlonishwa esabuya nokuthi usezinhlelweni zokulungisa ngoba nomhlonishwa uHlomuka wahamba esezinhlelweni zokulungisa. Leya migaqo ikakhulukazi lo ohlanganisa isibhedlela iMantobela nekliniki. Kwakusekhona imeya yenkathi ukhansela uMpeye ulungiswa. Kwashintshwa kwahamba kwawuHadebe inkathi imeya ye-ANC. Kwaba uChili imeya ye-ANC. SekuMpeye ukhansela uMpeye kamanje imeya ye-GNU namanje usayilungisa umgaqo. Koze kufe bani kanti ngoba abantu bayafa ama-ambulance ajikeleza negesi ahamba ngethongazi. Ingene kule kamhlonishwa uHlomuka cha Msomlomo. Ungamampungu ukuthi zonke izikole ziyadla uhamba kahle eminyango wezemfundo. Izingane eNdwedwe enombika Somlomo ziba 50 kuyaphezulu eklasini elilodwa. Uthisha usithathaphi isineke sokufundisa zonke lezi ngane aqikelele ukuthi imfundo ezithola isezingeni. Uma kushoda othisha baqashwa ngani na unyaka usuyaphela manje. Somlomo ayikho futhi engishaqise njengokuza umhlonishwa wami emla phambi kwabantu ekhala ngokuthi okuningi okungenzeki kuvinjwa ubuncane bebudget. Kanjani manje Somlomo? Akunina yini GNU ma-GNU amahle enavuma le budget esishayamthetho sakaZulu Natal mhlazana iMK iphikisa. Nithini manje mase nithi ayanele kubantu abavotayo noma seyintshontshiwe namavoti abo nawo antshontsha. Somlomo kungaba yiphutha uma ngayiphathi le. Ukhansela uMpeka kade evakashela umndeni wakaPhewa lapha eNdwedwe. Evakashele ngoba nakho wehlelwe umshopho ukushonelwa amalunga amathathu adutshulwe ehostel. Wathembisa ukuthi uzobenzela umngcwabo osezingeni wabalaxaza. Nalapho futhi sibonga amalunga eMK angenelelile ukuze lezi ayidumbu zifike lapha. Zifike zingcwatshe zifihle ngokufanele. Ngiyabonga kakhulu Msomlomo kodwa ngiyacela ngiyanxusa kumalunga eShayamthetho ukuthi angathembisi izinto angazenzi. Sesiside lesikhathi. Kuyihlazwana nokho futhi ukuthi sithi siku 30 years we democracy kodwa sikayiboni ngezandla.